Now, ngicela ungishuthe noKHUZANI lapho. Ngicela ungishuthe noKHUZANI. Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Isithide abantu abaningi ivideo yeGCOKAMA ELISHA etrendayo ezikoleni zokuxhumana lapho beliperforma khona e-UK lapho kuzakale khona umunye wabalandeli ebiza iGCOKAMA ngokuzani. Kumanje le video sikhuluma nje iyatrenda ezikoleni zokuxhumana. Libe seligxuma ngokukhulu ukusheshsha iGCOKAMA lahlwitha ifoni. Kuyena lo mlandeli obebiza lona iGCOKAMA ngokuzani. Kube sekuvela izindaba zokuthi cha into leya ehlele ukuze iGCOKAMA likwazi ukutrenda. Abantu namanje abayikholwa le ndaba. Ngizofisa mina ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba ukuthi ngampela uma usuyibonile ivideo le ngabe into ehleliwe ukuze likwazi ukutrenda noma nje nangampela lifike lazibiza ngokuzana. Awubambela ungathuzwe ngentatheli ka-YouTube. Yazi ngiyakhuluma naye lokho ngithi kusele. Muphi lo kade performa manje? Umthandeni. Oh. Umthandeni ade ngirika naye ulova manje ne. Ngiyambuza ngithi kusele. Manje ngoba uzongena la ithini. Yabo lo nto uthi ayikhuleka wena ngibize ngosuzani. Ngibize ngosuzani lokwenze njani manje? No serious. No uthi yabo ngoba ngizongena ngibize ngosuzani ngithi Suzani. Umfazi nje uSuzani. No, uSuzani mina ngithi uSuzani. Ufuna ngimbize ngosuzani noma uSuzani. Yabo lo nto kanti ngithi ngiyabheka athi hayi lo mjito. Marketing bra.